Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sana Nisembu, i-TV show le etrendayo. Bayivala ke season 8 Maduze. So, kuyaxoxa la ey'nkundleni zokuxhumana, ngila ey'nkundleni zokuxhumana. Kwesinye isikhathi guys angibe serious, kwesinye ngiba serious. Kule video angikho serious. Ngiyaphinda, angikho serious kule video. Umbuzo nje esiwubuzayo ey'nkundleni zokuxhumana nami angiyikhiphi ngaphandle. Ngiyawubuza lo mbuzo. Uma ekhona futhi onayo impendulo, cha ungasifundisa, ungezi ngomqondo ukuthi sinomona, because ezinye izinto ziyasidida, kakhulukazi mase kuzofika kwisiko or isiZulu. Nami nje ngiwumZulu. Ugogo angithi umama, umuntu wesifazane, kanye nomama futhi umuntu wesifazane. Nakho-ke sekungena indaba yokuthi idlozi, into efunwa idlozi. Masiyilandela-ke ngokuyilalela abanye abayichazayo ukuthi hayibo, phela kuzobheda uma ingenzeki into efunwa idlozi, because idlozi or emsamo yabika indaba yesithembu, unumber 5 fanele bekhona. So idlozi manje malicasuka kuzobheda izinto nje, kuzokonakala injalo indaba. Kodwa manje siyibuza ukuthi-ke ey'nkundleni zokuxhumana, ngoba ugogo umama futhi owesibili, angithi into esiye sizwe ikhulunywa la kwi-TV show esibukayo, yini ugogo engacasukela ukuthi akhona amakhosikazi ney'ngane adinwe ukuthi edwa ngani? Kube kugogo. Phela indaba yokuthi ngempela kuyashuba ngoba alisajabule idlozi, and idlozi mhlampe la esithi sikhuluma ngalo masithatha ukubheka ugogo. Manje ugogo ekhona amanye amakhosikazi kanye ney'ngane zikhona, lokho kukhona yini kungamjabulisi? Hayi guys, khona enye ividiyo ade ngiyilalele, ngizonixoxela ngayo mangisitholile isikhathi namhlanje. Fanele ngisixoxe namhlanje le ndaba siyiqede le nganekwane. Manje-ke into esengihlekisa la ade silalele nabo le video, khona othi cha kubuhlungu ukuba yidlozi ngoba ukwazi ukuthi yekani ngisho abantu Ngiyaxolisa. Kubuhlungu kanjani ngoba phela umuntu othule ongasezwa, umuntu othule yini ezomhlukumeza esengale, akafani nathi esila esifukuzayo. Khona obhalile ukuthi kubuhlungu ukuba yidlozi ngoba abantu bengaqamba amanga ngawe, ungakwazi ukuthi yekani ukukhuluma amanga ngegama lami ngoba ini idlozi. Ugogo, angithi ugogo, umama kamama, kube khona umama, abantu besifazane laba, futhi bekhona kade besakhona nabo emhlabeni, bebenama-challenges abo ekubeni omama. Why bezodimanda unkosikazi? Hhayi, ngiyayibuza wegazi, angisho ukuthi ningizwe kabi. Onayo impendulo engaziphendula, ozwayo futhi siyobe silalele ngoba siyafunda ekugcinani kwayo yonke into. Mina ngixawa ukuthi ugogo lo odiniwe and ugogo lo oba-happy ngokuthi-ke manje sekuzomunya unkosikazi, kodwa futhi kube kungasekho ukuthula, because makufika unumber 5 angithi amakhosikazi amanye awahambisani nalokhu, awaphathekile kahle, imizwa yawo ayinakiwe. Ugogo futhi uyakwazi-ke lokhu. Angeke kujabuliswa idlozi. Ividiyo besiyilalele guys, ngisazoyikhuluma le video ngiyihlukanise ngendlela engizwe ngayo. Into esingidida mina nabanye ukuthi ugogo why aphoqa yena-ke ukuthi akuze unumber 5, because kuthiwa unumber 5 manje into yakhe inedlozi, uwedlozi. Bakhona nje abanye babonile ney'ngane ey'khona. Azizomosha izinto umzali wakho ekufake kwi-position enzima kakhulu. Idlozi guys. Cela ivala le video.
kusasekuseni, kusekuningi, ezinye izinto ziyangihlekisa. Ngiyaxolisa ukuthi ungumuntu onjalo. Kuyenzeka yazi abantu bekuxoxela into ozizwa ngathi yishubile, kodwa ube nomuzwa nje ukuthi hayi bo, iyahlekisa kodwa lento oyixoxayo. Okunye nje inganekwane, yabo. Ngiyaxolisa ukuthi ngumuntu onjalo ngesinye isikhathi. Nenye-ke into mhlawumbe ngithi ngiyilalela ivele nje ingazwakali njengayo le ukuthi ugogo, mhlawumbe kube umkhulu, ngabe ngithi umkhulu ekhona yena wayevele nesifiso sesithembu. Usebona ukuthi ngoba yena akafezanga isifiso sakhe, abasele abaqhubeke. Manje ugogo lo dimanda lezi zinto, masilalela indaba. Ugogo futhi uthi akwenzeke kanje. Ugogo futhi oqondisa izinto. Why? Bye bye guys.